Liyaqhubeka enkantolo ephakeme eThekwini icala lenkohlakalo elibhekene noyiphini likasihlalo weANC KwaZulu Natal omisiwe uMike Mabuyakhulu kanye nabanye abayishumi nanhlanu asolwa nabo. Lelicala lihlobene nedili lomculo elagcina lingenzekanga KwaZulu Natal ngonyaka u2012. Nanku umbiko noVusi Khumalo. Yebo, uqula kwaleli cala seqalile ngaphakathi enkantolo ephakeme lapha eThekwini. uMabuyakhulu kanjalo nabanye abayishumi nanhlanu babhekene namacala ke enkohlakalo kuhlanganisa ke la ukuthi nezinye izinkampani akubalwa nazo zingxenye zomangalelwa abayishumi nesithupha okuhlanganisa namabuyakhulu ngoba kusolakala ukuthi uMabuyakhulu wanika igunya ukuthi zikhokhelwe lezi zinkampani nakuba zazingawenzanga umsebenzi ke lo we-concert eyagcina ingasebenzanga ayibangisaba khona leyo concert yomculo wejazz oyayihlalelwe ngonyaka u2012. So kuthe ngonyaka u2018 uMabuyakhulu kanjalo nabamangalelwa abayishumi nanhlanu base beboshelwa ukuthi baba nesandla ekuthini kukhishwe lezi imali engaka nenkampani zinikwe imali zingawenzanga umsebenzi. uMabuyakhulu ukuthi ungomunye walabo abahlomulayo imali engango 300,000 la ke agcine eboshelwana ngo2018. Singasho ukuthi namhlanje cha icala njengoba seqalile ngaphakathi ukhona kuMabuyakhulu kanjalo nabamangalelwa abayishumi nanhlanu ngoba siyakhumbula ukuthi leli cala bekumele liqale ukuqulwa ngesonto eledlule kuze kushaye umhla ka8 kuOctober. So kube khona ke ukubambezeleka okungangesonto lonke. uMabuyakhulu kwebhekene nalamacala ke ngemuva kwazo leso insolo ngemuva kwazo ngoba siyakhumbula ukuthi ngonyaka u2017 kukhona iresolution yeANC kuhlangene iANC ngo2017 yaphasisa la umbandelo ukuthi laba abakuthintekayo ezenzweni noma igamekweni zenkohlakalo kumele bashenqe. uMabuyakhulu wakwenza ke lokho njoba siyazi ukuthi ngu-deputy chairperson weANC lapha esifundazweni saKwaZulu Natal. So njengamanje nakuba icala liqhubeka yena ungaphandle ngebheli ka50,000 kanjalo futhi nabamangalelwa abanye ekuhlanganisa nenkampani sebebonke bayishumi nesithupha okuhlanganisa naMabuyakhulu.